Umbuzo, ningcono ngani nini enikholwayo kunathi esicikozayo? Ngoba thina ikusasa silibona kuqala nina nisafuna ukholo lwenu. Bathethelele bawo ngoba bakwazi abakwenzayo. Sesacela into ethelelo siphinde sibacelele kepha thina sikwazi ukuthethelela. Omunye wathi sakubathethelela kanjani bebe besona bephindelela. Kuyacaca ukuthi sezithi inhlungu sisiphindisela ngokwenyama. Asibheki nala sinyathela khona besinyathela siyagcizelela. Osusonelile awusophinde ukhulisele phansi kwaso. Njengezibongi sakubhala sigcizelele. Yize lempilo isicindezela kepha siyaqhubeka somelele. Bathethelele bawo ngoba bakwazi abakwenzayo.